Ngesimo esinzima esehlele iBafana Bafana neMamelodi Sundowns, uThemba Zwane uzohlala izinyanga ezimbalwa ngaphandle kokudlala ngemuva kokudabula ama-Achilles bebhekene neCongoBrazzaville ngoLwesibili. UZwane ukhishwe ngohlaka ngemuva kwemizuzu engu-40 iNingizimu Afrika ibambana ngo-1-1 kowokuhlungela i-Africa Cup of Nations ku-Group K eStade Alphonse Masemba the Bat eBrazzaville. Lo mdlalo oneminyaka engu-35 ubudala uvele wawa enkundleni ngaphandle kokuthintana nomdlalo weqembu eliphikisayo. Umqeqeshi weBafana Bafana HugoBroos naye uvumile ukuthi ukuphuma kukaZwane kungenzeka kube yingxenye yezizathu ezidala ukuthi leli qembu lihluleke ukuqoqa amaphuzu aphezulu eBrazzaville. UThemba Zwane ungumdlalo obalulekile kuthina, bekungeyona into enhle kithina ukuthi uThemba kudingeke aphume, kusho uBroos etshela bezindaba ngemuva komdlalo. Ukulimala okukhulu, ama-Achilles adabukile, ngesaba ukuthi uzohlala izinyanga ngaphandle. Uma uphunyuka umdlalo obalulekile kangaka kuba nzima emdlalweni ukuwina. uThemba ungumuntu okwaziyo ukugcina ibhola futhi anikeze iphasi lokugcina. Ubengekho futhi mhlambe lokho kuyisizathu sokuthi singadlali kahle namuhla. Lo mphumela ubumangaza ikakhulukazi njengoba iBafana ibhuquzise isithe esifanayo ngo-5-0 eGqeberha ngoLwesihlanu. U-Elias Makwane ubeke iNingizimu Afrika phambili ngomzuzu ka-33 kodwa abalinganisa ngesombe sokuqala. I-Red Devils yenze izinguquko ezinhlanu emidlalweni wangoLwesihlanu futhi zasebenza lezo zinguquko. uBroos uvumile ukuthi ubengalindele ukuthi imbangi yabo ibe yinhle kanje. Umehluko ubumkhulu kuCongo yanamuhla kuneCongo ezidlale nayo Friday. Bengingacabanga ukuthi bangafinyelela kuleli zinga. iCongo isimangazile, sahlupheka kakhulu futhi asikwazanga ukuthola isisombululo sokushaya amaphuzu. Sijabulele idraw. iBafana ibizohlungela iMorocco 2025 ngokuwina ngoLwesibili. Nokho iqembu likaBroos lisethubeni elihle lokungena kwamanqamu ukunqoba iUganda ekuhambeni noma iSouth Sudan ekhaya ngoNovemba kuzoqinisekisa indawo yayo, kanti iBafana ingase iphumelele uma eminye imidlalo ingenzeka. Kusimo esifanayo sisadinga ukunqoba, kusho uBroos. Ukube sinqomile namuhla ngabe sesingenile. Uma singanqoba sibhekene neUganda noma neSouth Sudan sizongena. iBafana kuzomela iphumelele ngaphandle kukaZwane. Nokho uBroos obengamuqoki uZwane ngenxa yeminyaka yakhe usephenduke umdlali omqoka, amuchaza njengomuntu angeke akwazi ukuvala isikhala sakhe. Cishe uZwane ube nonyaka wakhe omuhle egqoke ihembe leBafana eshaya amagoli amahlanu. Umshishi ugqame kuBafana iqeda endaweni yesithathu ku-Africa Cup of Nations evalela amagoli amabili ihluli Namibia ngo-4-0. Uphinde washaya igoli elihle eyedwa emdlalweni okuhlungela indebe yomhlaba bebambana ngo-1-1 neNigeria e-Uyo ngoJuni.